okhona lothi ifune inkosi ekusithekeni ngezikhathi zonke usemthandazweni. Uhlolwe nguJesu usemthandazweni. Iyaxoxa lento nawe ukuthi mfuna uJesu usemthandazweni. Imicabango yakho mayaziwe uNkulunkulu into oyicabangayo. Alibonga igama lenkosi. Amen. Ngiqonde lokho bazama ukuthi musukuba umuntu nje ogeneral okholwayo ogeneral oba umuntu nje. Kodwa fika esigabeni sokwamzalwane uzizwele ukuthi ngiyafika enkonzweni ngiyasizakala. Amen. Angazi noma santsizwana yini. Amen. Angazi noma siyafika ngizamqonisa bazama ukuthi thina njengabazalwane siyafika la okufanele inkosi ikusize khona. Ekukhonzeni. Ngizoshaya lo intombazane manje lo wakho masibuko ngathi uyena ohluphayo lo yana umncane akahluphi. Manje ke into eyenzakalayo uthola ukuthi ukukhonza kwethu sekuba nesidididike ukhandwa yini bazalwane ukhandwa yile nkonzo ukuthi singazazi thina ukuthi simiphe ekukhonzeni. Haleluya. Amen. Ngiyacela ke ningithethele manje ngangizwa kahle. Amen. Siyakuzwa baba. Lana bazalwane kusesikoleni. Uma ufika yazi khona into yakuyenzwa ubaba uNdlovu la eminyango ngelinye ilanga olinganisa ukuthi uma uyinikela kuJesu angithi uyangena ubamba istep la uyangena. Ungena awazi lutho angithi ngoJesu. Ufika la kuyashunyelwa ngoJesu ugcwele yonke into obuya nayo kini. Ubuya nalemimoya yakini, ubuya nanto zonke ayikho into engekho kuwena. Ungena ngomnyango. Uma usungenile ufika la ngaphakathi ufica la siyafundisa. Sasifundisa manje ukuthi uma umuntu efikile kuJesu yini eyenzakalayo. Siqala ngoDuteronomy 28 ethi uma nililalela nokulilalela izwi lami nenza intando yami ngiyokunibusisa. Ngiyothuma isibusiso sikulandele. Sasifundisa ke manje ukuthi liyalalelwa izwi likaNkulunkulu lenze. Angazi masizwane bazalwane. Masulalelile uyalenza. Ngesikhathi ulenza lona lidala isibusiso phakathi kwakho. Awusinaki isibusiso sidalwa ukwenza izwi. Ngesikhathi wena upractice izwi empilweni yakho lona lenza izinto. Amen. Thina abantu besilisa sinalempilo yokuthanda abantu besifazane. Impilo nje ejwayelekile kodwa uma ungena la ungena nayo ngesikhathi ufika la ngaphakathi ngesikhathi uqala upractice izwi lona lisusa lensila ekuwe ethanda abantu besifazane wena ususi yona awukulwela ukuyisusa kodwa ulwela ukwenza izwi likhiphe lensila. Uma umuntu ethi uyibhokolo ujwayele ukulwa mawufika kuJesu uncike ekutheni wenza izwi ngesikhathi wenza izwi likhiphe lensila yokuba umuntu othanda ukulwa. Angazi noma kezwakala yini. Masufikele nje kuJesu lenza leyo nto. Kukhona ukufika la kuJesu uthanda izinto umuntu owazi ukuthi nje ngithanda yonke into kodwa nesikhathi uzama ukupractice izwi lona liqala ukusebenza kuwe lisusa izinto. Ngesikhathi lisusa izinto wena uyunamathela kuJesu lento yokuthandaza yokuyijwayeza ukuthandaza njalo umsebenzi wayo idila nezinto kuwena. Umthandaza kuyona ifanele akusiyona uzothini akusiyona into yokuhlobisa into yokudila nezinto kuwe umuthi lo yana ngithi makukhwehlela ingane bethi udokotela umphuzise kathathu ngosuku angithi ukunika nesipunu okala ngasa ngithi uthela kangakanani uyambiza njengoba edlala uthi uzophuza umkafulise ekseni lo muthi lo bazalwane njengoba uphuze ngo6 ekseni uyaziwa egazini ukuthi uzoqala ngo6 ngo12 uyaphela egazini yikathi womphinda ngo12 emini. Ubumbiza ngo12 emini uthatha esinye ispoon futhi umphuzise lo muthi awuphuze ngo12 kuyaziwa ukuthi uyaphela ngo6 ntambama kuze ukuthi uzomphinda ngo6 ntambama azayolala sakuspoon sesingaki sesithathu akahlobisi ngalomuthi amnike wona unayikhathi ukalelwe la egazini ukuthi usebenza ugcine la sokumele uqhubekise. Umthandazo uyinto enjalo empilweni yakholwa. Uma ugeza insila noma uyikhulekela ekseni ubuyinika isikhathi esinye futhi ukuthi usondele enkosini. Ubuye futhi ukale esinye futhi ukuthi sengedinga ukusondela phambi kaNkulunkulu. Iyona nto leyo senzela yona oyilungisela yona njengomzalwane.
uma ucabanga ukuthi umthandazo into yokuhlobisa ngeke wabona ama-result awo. Udinga ubona ama-result akangichaza abazali thina sidinga ukuba abaningi sidinga ukuba nalolu hlobo lempilo eyiyona e-attract abantu. Impilo yethu yona imali umuntu oxakekela imbize ithi nisakhonza yini lapha kwababufako ngoba yona iyambiza imbizela la ezothola khona usizo wayesho njalo. Cela usukume bafako. Uyabona ubabufako uma efakaza ngempilo yakhe uxoxa indaba ethi yena uma efika kuJesu wayenenkinga enje nenje bese lona lalele athi ngifuna ukuza lapho esibhedlela la kulashwa khona lezi inkinga onazo nami ezamzinjalo ngifuna ukuzosizakala. Amen. Uma kungesona isibhedlela uzwa ngaye ethi ayingeke ngize mina lapho. Kusukuthi lento yeni njani ayisebenzi. Uma isebenza yona kumele attract abantu bazosizakala kuyo. Ngeke utshela abantu wena uhlupheka ukuthi uNkulunkulu uyasizana. Ngeke utshela abantu ukuthi uNkulunkulu usizo ukufunda wena isidomo esikoleni. Ngoba uma uthola ivangeli uhlula ukufunda ufika kuJesu nemethi yakho uthi Nkosi ngiyathanda ukuba udokotela kodwa isifundo engisenzayo sijwayele ukuhlula abantu uza nokumuntu ongahlulwa yilutho. Yes. Adile nalesi sifundo kuwena mawufakaza esikoleni ukuthi uJesu ongilekelele kwimaths bathi ngoba sizamile ukuba nothisha after school noma after classes bahlulekile kunginceda sengiza kulento yakho eyasiza wena. Nikhona abazalwane. Amen. Mina ngithanda ukusonta abazalwane. Amen. Cha ngithanda ukusonta. Ayingabi lento impilo yangeSunday. Yenza ibe impilo yakho ukuthi uyazi mina ngithanda impilo efana neyedada. Kade ngibuka enye ivideo la bechinga amadada amancane abantwana bamadada waphosa emfuleni baphosa khona. Angithi emfuleni ngukubo. Alima noma eliphosa khona. Kodwa into engayithandi ngedada malifika emfuleni noma lingaswima ekseni kuze kuyoshona ilanga alibi manzi. Idada nje hamba olifaka amanzini usuyalikhipha uzolibona alibi manzi nangephutha. Aligezi kodwa lihlala khona emanzini. So ufana noxamu ngendlela omahorokoro khona okhrofu ngakhona ungeke usuthi lento ihlala emanzini ngendlela embi ngakhona. Funa ngabe igezi ekseni igezi emini ngoba emanzini ngokukwale kona ukuthi ukuba semanzini akuyenzi leclean. So lento yokuthi umthandazo uyawazi nokuba neBhayibheli akukhandi umuntu oright. Ngisele trongweni khona into eyayenziwa ziboshwe ngangithanda. Angithi manje masifika siyabuzana thi ndoda uboshelweni ndoda ngenzelwe inkinga la ngithe ngithi ngiqoqa ngithatha insangu amasaka u50 ngawatlayishe truck ngiwadayisa savinjwa ku roadblock amaphoyisa phephisa ndoda buyokwenza imali ntambama masekulalwa kuyacinywa la kuba namalayithi nje adimile ubona umuntu mayisezolala ethatha iBhayibheli elibeka ngaphansi komqamo uthawu ngoba le ndoda iboshelwe insanga yasibeka iBhayibheli phansi kwentamo yayo ebusuku uzwe segqume kukhulu ukuthi hey wenzani ngiyabele awubulewa ngayimngedwa sekuvela iqiniso lento engamanga sitshele yona emini uma isezolala uyafika lo muntu ambulalayo iBhayibheli lelalibeke phansi komqamo lalenzi lutho akalisabi lo ngoba amaphepha abazalwane lawo amaphepha ano inko omnyama uma uthanda lamaphepha ungawabeka naphandle ngeke asho lutho awakhuluma lento uyayikhulumisa wena ukuyikhipha la uyifake kuwe ukuze lo muntu mayefika abe nenkinga nawe nento esingene kuwe akanenkinga neBhayibheli ukuthi ulala phezulu cha mama sibuka indlala nokuhlupheka aqoqo ukuthi neBhayibheli nilibambathayo endlini thamana nibuye nilibeke nilibambisene nganibamba noma uyaphinda abanibamba akwenzi lutho lokho ningalibambathi iminyaka nize niliyeke mase niqeda la niphume nekalihanyana nithi asibonanga lutho asisizakalanga inkinga yikho eBhayibhelini uyawakhipha lamazwi ala wafake kuwe wapractice uthi Nkosi ngifuna ukuyibona lento le uma ngiyabelunga ingenzeki uma kunguwe washo lento ngicela ukuyibona. Amen. Angazi noma siyezwana nezabanye kunjengoba phela mina ngumuntu omsindo ngiyahluleka ukukhuluma kodwa ngizama ukuqondisa abazami ukuthi
lento yokukholwa ixoxe nawe ukuthi sengiyafuna ukuba yilento Nkosi othe angibe yiyo.